la kuverse 36 u38 isihloko ukuzalwa kaJesu ukuzalwa kaJohane nokaJesu kuyabikezelwa. Verse 36 bheka uElisabeth isihlobo sakho naye ukhulelwe indodana esemdala lena ngeyesithupha yakhe obethiwa inyumba ngokuba akukho lutho lungenzeka kuNkulunkulu. uMaria wathi bheka ngiyincekukazi yenkosi akubeki njengezwi lakho ingelosi yamuka kuye. Baba egameni likaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu wethu oyingcwele khuluma ngalizwi lakho Nkosi uJesu usiza ukuphila kwethu ngalo uNkulunkulu wethu oyingcwele wambule ngalo ukukhanya egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Bazalwane ngingakaqhubeki nendaba yami ngizogcizelela. Hallelujah. Kakhulu ukuthi silibale nalizwi lenkosi. Ngiyilande bazalwane ekuqaleni kuzoba i-assignment yakho uma ufika ekhaya ukuthi uqale ekuqaleni ayibanga inkosi. Umyalezo wami lapha verse 37 la lithi khona izwi lenkosi akukho okungenzeka eNkulunkulu. Hallelujah. Uma ngabe usuhlezi naye uzobona ukuthi uNkulunkulu izwi lakhe liqiniseke kangakanani. Hallelujah. Uma ngabe siqhubeka lapha ku verse 8 ithi incekukazi yenkosi akube njengezwi lakho Nkosi. Hallelujah. Umbuka lo mzalwane uyamkhola uNkulunkulu uma ngabe ethi akukho okungenzeka eNkulunkulu. Hallelujah. Uthi ngezansi akube njengezwi lakho Nkosi. Angithi uma ngabe sesiudle kahle umqulu oyizwi lenkosi ekugcizelelwa ngawo lapha encwadini kaHezekiyeli elithi Hezekiyeli gcwalisa isisu sakho ngalomqulu. Ayibonge inkosi. Uhle ugcwalisa izindidi zakho. Ayibonge inkosi. Kuzoba lula kuwena endleleni othi ohlabelelayo uzohamba kalula endleleni. Ayibonge inkosi. Uzoyibamba kalula indlela onyakeni omusha uma ngabe ulibala naye. Ayibonge inkosi. Uma ngabe ulibala nokukhuluma kwakhe uthe ubaba eMilana sinciphise kuma social media. Ayibonge inkosi. Ngoba asizukuba nayo inkomba ndlela endleleni ukuthi umntwana kaNkulunkulu uhamba kanjani. Yikho uma ngabe sibhekana nezimo zisinqoba ngoba asinazi impande. Ayibonge inkosi bazalwane. Asinazi impande asigciniswanga izwi lenkosi. Ayibonge inkosi. Yikho sididiseka nasinakalula endleleni ngoba umuntu ukhuluma into nangempela uyibuke kabili kathathu ingabi khona nento ezovuka kuwena njengomntwana kaNkulunkulu uthi no izwi lenkosi lithi. Ayibonge inkosi bazalwane. Ngiyagcizelela bazalwane ukuthi sihlale ezwini yosiza impela. Ayibonge inkosi. Sho njalo ehlabelela uthi uyongisiza impela umzuzu naye. Sihlale bazalwane ngoba sikhonza uNkulunkulu onesikhwele. Ayibonge inkosi. Sikhonza uNkulunkulu onesikhwele ebiza ukuthi lingashayeli ilanga ungamzwanga. Ayibonge inkosi. Ngoba umoya miningi iyavumbuza. Ayibonge inkosi bazalwane. Miningi umoya iyavumbuza kodwa kubiza umuntu ozosazi isitepu sakhe endleleni ukuze abe amandla ukunqoba indlela yonke. Ayibonge inkosi. Siphile esikhathini esibi. Hallelujah. Bengithanda nje ukudlula kancane la ukuthi masigcweleni bazalwane ezwini lenkosi ngoba lona enzosigayida endleleni. Ayibonge inkosi. Izwi uNkulunkulu ebekile enhliziyweni yami namhlanje lithi akukho okungenzeka eNkulunkulu. Hallelujah. Khathana noma ngabe usudlule kuphi. Ayibonge inkosi. Wahlangabezana nani. Ayibonge inkosi. Kwenzakalani empilweni yakho kodwa namhlanje ngiphambi kwakho ngesibindi ukuthi akukho okungenzeka eNkulunkulu. Hallelujah. Akukho okungenzeka kumthala wensuku. Ayibonge inkosi. Wena kwazi ukuthi uhlale ubheke. Hallelujah. Kuyisikhathi noma kungesisho uthatha amehlo wakho waqhome kuye. Ayibonge inkosi. Umbikele indaba yakho usuku nosuku uma ngabe biza ukuthi uyibike usuku nosuku uma biza ukuthi uyibike isekendi nesekendi ebese uyambikela. Ayibonge inkosi bangcwele ngoba yena akukho okungenzeka njengoba ngithe eqaleni masilibale nezwi lenkosi the time umbikele indaba yakho ukhothe ezwini. Hallelujah. Ukuthi wena Nkosi uthe lithi uthembekile ukulindisa izwi lakhe. Hallelujah. Uzoyizwa indaba yakho ngoba akukho okungenzeki kuyena. Hallelujah. Noma ngabe
inkosi okunokwenzeka umbikela umngezinyakile ayibonge inkosi okunokwenzeka ubungakaze ulimale naye kodwa namhlanje akuwenza intshentsha uvele ulimale naye umbikele usho ukuthi inkosi angiyikuthula ungakayilungisa indaba yami. Haleluya ngoba yena uthembekile lencwadi esikhuluma ngaye lomzala lesikhuluma ngaye la Elizabeth naye wayengasenalo ithemba ukuthi isimo sakhe siyolunga. Haleluya esengasenalo ithemba kodwa uNkulunkulu wamkhumbula ngelinye ilanga wayilungisa indaba yakhe. Nawe kunokwenzeka ukuthi sezizini iy'nsuku haleluya lisho njalo izwi lenkosi mhlawumbe isimo sakho haleluya haleluya mhlawumbe kwasewena usuphelele ithemba ngaso kodwa uNkulunkulu namhlanje uthi konke kuyena kuyenzeka. Thatha amehlo akho ubhekise odweleni haleluya uphume esixukwini umbikele indaba yakho awuyeke manje ukuyitshela amakhelwane nabangani haleluya ufuna ukudatshukelwa yena namhlanje uyena wadabukela kangcono ngoba mina ngizokudabukela ngibe ngihleka ngekadasayidi kodwa ubuzothatha isinqumo esiright sokutshela uNkulunkulu ukhethe kahle haleluya ukhethe kahle okunokwenzeka ukuthi nasebusuku umcamelo ubamandla kodwa uzokhala ubizigama likaJesu haleluya uzoyibambela lona indlela haleluya uzoyithatha futhi isolution haleluya akubheka ngakuye haleluya awuzobheka ngakuye haleluya uthangazana mayesu izinami evula umnyango mina ngiyangena ngihlale naye ngidlayo haleluya kunokwenzeka ukuthi kungakamfeni yakho haleluya kunokwenzeka ukuthi usahleli ngaphandle akekho ngaphakathi kuwe akakwazi ukukusiza uma ngabe isimo sikanjalo haleluya kumele sele kuwe nawe usuhlele kuye ebese eyilungisa indaba yakho uthembekile haleluya izwi lakhe aliphuthi haleluya izwi lakhe liyindandatha haleluya akukho okwenzeke kuye haleluya ngifuna ukuzosho njalo namhlanje siqala unyaka uJanuwari sesiyawuphetha ukuthi akukho okungaye kwenzeka kuyena wena bika indaba yakho kuye haleluya uyibika ukuthi ubani lo ngithintile emhlabeni haleluya haleluya akuzi ukuthi ubani lo nganginika ukuthula emhlabeni haleluya haleluya ukungamthinta mhlabana unyaka phela usuhleka nawe usuzewaphetha nanokuthi mina ngaye ngaba nenkinga wena yami usufakaza uthi mina ngibonile elungisa indaba yami akukho bangcwele akukho yini ngaphambili kwenu uyifakazi iyodwa into edingakalayo idinga wena konke kusezandleni zakho iba nesikhathi noNkulunkulu ngoba sikhonza uNkulunkulu enesikhwele akazi ukukusiza uma ngabe ungenasikhathi naye iba nesikhathi naye abone ukuthi lo muntu uthembe mina ngedwa haleluya haleluya uyabona masuthi inkosi kukhona uzoyakhona haleluya uthi inkosi nibuye uthi ngisela amehlo ami lapho usizo lwakho thina luvela khona akakwazi ukungibheka haleluya akakwazi ukungathinteka emhlalweni sakhe esemezulwini yakhe umnganekazi akakwazi bangcwele haleluya ngoba sikhuluma ngomuntu okwaziyo haleluya mina ngabona ngamehlo wami kodwa yena ukwazi kanjalo ngoba ubona ukusithelele uyabona ngesikhathi uza kuyena ukukheliswa ukuthi inkosi ngiza kuwe bonke ngikhelisile ifoni yami engihlala naye 24 hours uyishiye haleluya ngoba izokugcwalisa haleluya izokugcwalisa ebese haleluya bese yaphela uyabona ngesikhathi usune-appointment naye awukukhohlwa ngisho nayiyona haleluya ngoba khona izinto zoyiphendula lapha engafanelanga haleluya uthi ngelinye ilanga abafundi bakhe bengingelinde bengusuku olulodwa kodwa
Hallelujah. Lube lunye nje. Hallelujah. Awuyibuze nawe ukuthi kambe nindende lusuku olulodwa nje kulezi iningi nje sinikeze zona. Hallelujah. Bese uyayibheka impilo yakho ukuthi ihamba kanjani. Bese uyangitshela ukuthi ublame abani. Hallelujah. Hallelujah. Akukho bangcwele okungenzeka. Akukho okungenzeka uNkulunkulu. Thembekile kokubekela. Hallelujah. Thina kwethu ukuthi sihlale sibheke. Siqhelise bonke njengoJakobe. Owaqhelisa lelinye ngamakhosikazi akhe wonke. Wawashiya bonke nemfuyo yakhe bonke nani na. Wathi Nkosi anginakuyeka ngangosisanga. Hallelujah. Wathi anginakukhetha. Hallelujah. Ukungasho nawe namhlanje unyaka uqala uthi Nkosi anginathula. Anginakuvala umlomo. Ungaphendulanga. Uyasazi isimo sakho mntakababa. Uyasazi naNkulunkulu uyasazi. Ubuzothi Nkosi uphelise ulikhuku kuwe noluyinzuzo kuwe. Uthi anginakuthula usisaka. Hallelujah. Anginakuyeka ungangibusisanga. Nansi indaba yami namhlanje mini. Yazenhlala phambili kwakho ngifuna wena. Ngisukile kangani. Hallelujah. Ngoba manginabo bayangonisa. Ngoba manginabo bayangizolisa. Uthi nansi indaba yami Nkosi. Hallelujah. Nkosi ungisimbusise.